was written in Hebrew, the Old Testament, and the New Testament in Greek. Amen. Now, sizokhuluma ngesivumelwano or umnqophiso. Sivile ukuthi, according to the first letter of Paul to the Corinthians, uthi uYesu lapha, this is my body, which is for you. Do this in remembrance of me. But uma sefika kwigazi, uthi this cup is the new covenant. Hello? Amen. To the body, ugcina ngokuthi, this is my body. Awukakabi khona to the equation way. Uthi this is my body. Uma ke sekufaka uthi do this to remember me. But uma fika egazini, ukuyenza some sort of colleague, umuntu enivumelana na, uthi this cup, it is the new covenant. Now, Thintu Makhelwane, uthi thina silaba besivumelwano, thina silaba bemnqophiso. Uthi this cup is the covenant. Ungaboni abantu insindiso bayigibela istaff bayehle uma bafuna. Abazi ukuthi bangene esivumelwaneni. Ungaboni abantu insindiso bayiphatha ngendlela bathanda ngayo. Bakhohliwe ukuthi umhlanzana aphakamise isandla ubengena into the covenant. Inkosi ukungena kwi-covenant, unga-understand the terms and conditions of the covenant. Ngithi mina kwinkosi ukuhlala etafuleni sisayine sizibophe ungazi ukuthi yini le uyifaka kuyo. Amen. Amen. Now, according to the Old Testament, in Hebrew, the word covenant lisho ukuthi biri, elichaza ukuthi to cut. Ngishangazi manje ugadele bridge yami. Phela umlethele isitulo. Isitulo. Asithathe le situlo masihlangane kanjena into eyi-1. Then uma ufika uyikhatha kuba no siyahlukana. Another piece here, another piece here. Now, according to Hebrew, the covenant means to cut. Amen. Amen. According to the Greek, the word covenant in the New Testament, according to the Greek, it means a will. A will or a testament. Amen.
The word covenant in the New Testament, according to the Greek, isho ukuthi, the covenant, isho ukuthi a will or testament. Namanye amazwi, when we speak about the covenant, we are talking about the will. We are talking about the testament. Amen. Amen. And the will becomes effective when there is a death. A will, while I'm still alive, I said this. The will is death. Now, uJesu uthathe the word covenant from both Hebrew and Greek. Zahlanganyela kuye ukuthi uma amaHebheru athi is to cut, according to indlela abayenza isivumelano ngakhona, ama-Greek athi iyi-will, ukuthi that must come to the fulfillment la kuye enguJesu. Kugcwaliseke indlela yamaHebheru, kugcwaliseke indlela yamaGriki la kuye. That is why the Old Testament is the shadow, it is the prophecy. The New Testament is the fulfillment. And all the promises of the Old Testament, they were fulfilled. Zonke uma zifika la kuJesu. Amen. Now, when we say we cut, it is taken from the Hebrew way yokuyenza umnqophiso. Amen. Amen. Uma bayenza umnqophiso, number one, if it was the two tribes or two groups or two certain individuals, bekumele ukuthi kube ne-sacrificial lamb or sacrificial isilwane esizokhathwa. Amen. Now, isilwane lesi, lesixhosa yini isilwane? Isilwanyana. Ngiyajabula umloyi man. Ngoba yena uyanizwa nangithini. Noba umloyi. Isilwanyana. Uma kuyenziwa umnqophiso kumele ukuthi sibe khona. Esizokwenza njani? Esizokhathwa. Ukuthi any piece ibe ngapha, any piece ibe ngapha. Amen. Now, if it is the two groups or two tribes, by the representative, umuntu ombamela, eze nalona cela uyibone eze. Yes, ba. Ngoba ngizoshumayela nawe yes, izinto zakho. Uthola ukuthi mhlawumbe uthiye impela omunye futhi. Kawundadi. These groups, zibane nama-representatives. Anele any group, naye anele any group. Then bese bazoyenza yini? Umnqophiso. Uma bafika kumele ukuthi kube nesilwanyana ngithi. Uma bafika bahlangana, they make sure ukuthi bang. Hey, lesilwanyana iphisi enye ibe yakhe, iphisi enye ibe yakhe.
They make sure ukuthi kuba negazi eliphalalayo la. Ngoba mele bayenze yini umnqophiso. Then bona ngoba sebayenze kanjena kuba namazwi abawakhuluma, amazwi wesivumelwano. Amen. Amazwi okwenza umnqophiso la kuba khona basibopha khona, bathembisana khona. Amen. Then kumele ukuthi banyathele phezu kwaleli gazi. Njengoba bayenza kanjena Yeah. bayenza kanjena kunamazwi abawaconfessa. Indlela yakho ithi ithi. Indlela yakho ithi yabona ithi. Nenza sure ukuthi niphambana la. Amen. Esibayenza kanjena kuba namazwi abawakhuluma ukuthi uma ingasiphula lesivuleni sivumelwano. Yini ukuphula nesiXhosa? Uma ngasiphula lesivumelwano kuyenziwe kanjena ngami ngendlela siyenze ngalesilwanyana nayo. Ngamanye amazwi njengewili eyinto ebhayindayo lana bayasikhomitha na ukuthi once nangathembakali kule mnqophiso kuyenzwe kanjena ngale ndlela siyenze sibulale lesilwanyana kube njalo. Ngamanye amazwi if it's two groups kuthiwa if siyi-group lena singathembakali kule sivumelwano nisibulale. Amen. That is the cut. Amen. I wonder ukuthi most of us uma sisindiswa siphakamise isandla uyayi-understanda ngale nto uyifaka khona. Ngoba ungena kwisivumelwano uyenza umnqophiso naye kwafunyana wakhe. Mawungena kwisivumelwano naye uthi wena uma ungathembakali kunesivumelwano makuyenziwe kanjalo ngawe ngendlela kwayenzwa ngayo uJesu. Amen. Uma bangayenzi ngale ndlela they cut esandleni sabo. But they must make sure ukuthi kuphume igazi. Then ile kuba ne-wine leli gazi uma liphuma bathela leli gazi kule wine. Uma baqeda aphuze le wine naye ayiphuze enegazi lakhe belakhe. Then they become the blood brothers. Let me tell you, usisi wami, ubhuti wami, umama wami,
ubaba wami umntana wasekhaya ongasindiswanga akana relationship efana neyami nawe. Those who are my blood brothers, yithi esihlanganiswe ngegazi likaJesu. Angizwa. Yithi bantwana, if ubhuti wakho akasindiswanga, yena ubhuti wakho yini? Ubhuti wakho ongasindiswanga ngiyomgcina emathuneni, kodwa mina nanoma singaye emathuneni, one day siyothi baba nenkazi yena ngiyomkhohlwa yini oyojabula kanye naye enkazimulweni yena anganele ekhaya ukuthi if yena umlalela umfowethu. Yabona umama wami nobaba wami angilethile emhlabeni, but uyena umama wami. If umama wami akasindiswanga, uwe bamthonsa. Those things is Satan. Siyenza kube ne-division between us. Sibukane as if we are not the blood brothers. We are you are your brother's keeper, not your brother's killer. Now, uSathane understand that this is ukuthi thina kahle kahle indlela kumele ukuthi sibe yiyo ileyo ye-unity, but ibe yena uyafika utyala the seed of division. Then uma sebaphuzile, they are now the blood brothers. Then bayenza sure ukuthi njengoba beyikhathile babambana ngezandla, lamanxeba ahlangane kube nokuphampana kwegazi, igazi lakhe lingene kuye, lakhe lingene kuye. Bayenza i-covenant. Then uma sebaqedile bashintshana ngezinto, umnika izikhali zakhe naye umnika ezakhe. When he gives him the sword, uthi I am going to defend you, you must defend me. Izitha zakho, izitha zakho. Abalwisa wena, balwisa mina. Abalwisa wena, bayohlangana nawe. As a result, bazophila impilo. Bazophila impilo enje. Yakuthi izinto eziza emva kwakhe usihlangana naye, angeke sithole chance yokufika kuye. Izinto eziza kulo angeke sithole, eziza kuleya angeke sithole chance. Why? They are going to defend one another. Singabantu bokuvikelana, singabantu bokudefendana. Amen. Baphila impilo yokuvikelana, baphila impilo yokukhuselana. Amen. Uma baqeda batshintshana la ngengubo. Batshintshana ngengubo. This I will cover you.
ingubo yakho. I will cover you. Usathane ulitholile ibandla in the last days. Abasakhavana. Abasabona abasakhavana. We need to cover each other. Thina ukutshela isimanga. Abasebenzayo bazongifakazela. Yabona nge-ofisini. Uma kungangeni in-watch tower. Very soon uyothola kuleyo office kukhona ama-watch tower. Why? Uma kuvela ithuba lomsebenzi ukhumbula umntana wakubo basenkonzweni. Nathi ikhampani ekusebenza kuyo iyaqasha mangikhumbule ekhini yenkosi kuqala. We need to cover each other. Uma baqeda bachintshana ngebhandi. Bachintshana ngebhandi. Ibhandi. Bachintshana ngebhandi. Ibhandi. Kula kuhlala khona izikhali. Kula kuhlala khona all these valuable things. Medicine. Uyabona ngoba esisempini kungenzeka ukuthi alimale. Mele ukuthi I must be able to heal him. Khona lapho empini. Bachintshana bathi umthwalo wakho umthwalo wakho. Impi yakho impi yakho. Amen. And that is the covenant. See, there's more peace. Esawuyenza noma waphalalikazi. Mhlazana uYesu efa. Hallelujah. Njengoba bebehamba phezu kwegazi. That was the identity of ukuthi our covenant is eternal. Hallelujah. Amen. Now, Jesus wangena from office to office. Ewopikazi. Itrata behamba kuzo. Washiya ama-footprint wegazi. Nabo mele ukuthi bashiya ama-footprint wegazi. To show that our covenant is eternal. Ayizinto ezophela manje. Amen. Glory to Jesus. This is the life the church must live. Singakhohlwi umnqophiso esawuyenza ngegazi likaJesu. Uthena, this cup is the new covenant between me and you. Maniyenza iyenzeni ukunikhulula. Bathandekayo, sinenkonzo kumele ukuthi ihlale isikhumbuzo uYesu. Manje lapho kunekhona uthi uPeter thina asithengwanga ngezinto eziphelayo. Kwanele mthini indothana kaThixo laphalala igazi sonke sasinda. There is no currency in the value and the valuation. Imali zathengwa ngalo. Zithengwa ngegazi likaJesu. Sinombophiso noNkulunkulu ngegazi likaJesu. Amen.
Hallelujah. Amen. Sinomnqobhiso. You are now the blood brothers. You are now the blood brothers. Ngathi singama sonke siliba. Omunye nomunye alande omunye. Athi you are my blood brother. You are my blood sister. Ngathi singama ngenyawo. Omunye nomunye alande omunye. Athi wena imfazwe yakho. Imfazwe yami. Uhlukumeza wena. Uhlukumeza mina. Olwisa wena. Ulwisa mina. Sithemba ngegazi. Uthi uPeter elinqabileyo. Why esho njalo uPeter? Ingoba uJesu angeke azofa for the second time. Ungene kwaba kanye. Yelakhi igazi. Wafika esibayeni. Waletha ithemba kwisilwanyana. Wathi umsebenzi wenu uphelele. Wazalelwa esibayeni. Kanti seyifikile indoda yempi. Lithi umsebenzi wenu uphelile. Sengizawungena ngelami igazi. Ingaphi iBhayibheli lithi sinompristi omkhulu. Oye wangena ngelakhi igazi. Elisha. Let us remember. Sithemba ngegazi. Elisha. Sithina singaba bamnqophiso. Umnqophiso awujikeli nakanjani. Unless ivesi sabe sisonda. Ya abasondayo uyakwazi ukutshela ngothando anganalo. Osondayo uyatshela uyakwazi ukuthi akukhulume nawe ngokuxolela engamagqubu yena. But abathengweni kaJesu igazi. He walked the talk. He talked the walk. There is a saying that if your walk does not convince me, your talk will confuse me. Singabantu bokuhamba into esiyithethayo. Sithethe into esiyihambayo. Angeke ungizwe nangesuku olulodwa. Izothi bazalwane lalelana engikushoyo. Ningabheki ukuthi mina ngihamba njani. Ngikhuluma into ngiphinde ngiyiphinde. By the way, bafana, angeke umuphe umuntu into ongenayo. Cela sibengenya.